Hey, Mzala. Mzala, vuka Mzala. Mzala yazi Mzala, vuka njalo. Awuvuke yini walala emini kangaka manje? Yini ngempela? Awuvuke Mzala. Mzala ngineyinkinga Mzala. Yini walala emini ngempela? Mzala lale nomthwalo izolo. Nomthwalo futhi. Angisawukweletile ubhiya wabantu kanje. Awona ngilele nje angifuni ukuya nginkinga. Wena, hayi. Kweleta 400 wonke izolo. Hawu. 400. Ngisenkingeni nje. Manje Kodwa Mzala awushiya lokho Mzala ngibe neplani. Ngisola ngathi kuneyinkinga nje la ekhaya ngiphuphe angazi ugogo enzani kanjani. Kube neyinkinga nje akumele iphuphele umnyama Mzala. Angazi le Mzala. Udingani pho Mzala? Awuzami Mzala noma inyanga usiyami. Ubala lo Mzala uthi iyakhokhisana le nyanga Mzala. Ya kunenkinga imidaba imali anginkinga. Yonke. Imali nje ubala nje. Ubala nje imali awungizame ngenyanga Mzala ngiyakutha. Hey. Ngale ngubo kagogo le ngithi angiyilungise nje. Lalela. Ngizohamba ngibuye. Ngicela ukufica la inyanga ngizobuya nayo la manje. Okay, akuhluphi Mzala. Ngiyithole nje ngifuna ukulungisa izinto Mzala kunenkinga. Inkinga Mzala zini? Ugogo wakithi. Yabona lento zesintu kodwa. Mina ngiyakholwa mina hayi lento zo. Khuleka. Uyena lo? Mzala. Yebo Mzala. Yebo Mzala. Uthi Mzala bese sakhuluma. Yebo sesixoxile Mzala. Mzala ngibona ukuthi hayi ungcono. Ulethele nawe unyanga usidulu sembazo. Ubani Mzala? Unyanga usidulu sembazo. Kodwa wambiza ngaba usidulu. Baba usidulu. Mzala iyona inyanga le Mzala? Iyona. Senza njani Mzala ngizazi lesiko. Ngiyakholwa baba usidulu. Cathi umshaye. Hlala lapho phezulu phansi. Mzala. Hlala lapho phezulu. Ubaba ngibona ukuthi kungcono simbone umshanelo ubaba uzobhula ngawo lo wala ekhaya. Hawu, Mzala uzobhula ngalona? Kanjani Mzala? Uthi awuna nkinga. Ubaba usidulu uyabhula. Hlala baba. Baba ungwakaba nesibongo. Hawu. Oh shit. Awazi ukuthi ubaba ubeqonda ukubuza ukuthi engabe kahle nemoyeni. Yebo ngikahle. Lana izolo ngiphuphe ngogogo. Yebo. Gogo engathi angashadile. Mina umshadise wena. Hayi Mzala ugogo wethu ushadile nje Mzala. Oh my god. Before ngikhiphe lezi zilwane zakho lezi egcwele la. Nayo yonke labathulise bafaka ekhaya. 400 rand. 400. Ungakabhuli kodwa lalela umkhulu. Mzala uyayithemba lenyanga lo? Yes, kuyashaya. Lokho kokwenzela ungikhipha imali engango 400 rand. 400. Yes. Hawu Mzala kwase kwenza wena futhi manje. Yo, uthi 400. 400. Cela ngizakwenza 400. Yo. Uyifihla la le mali. Mzala bangikhipha la. Ngingasafundi le mali. Kahle le mali ihlala la. Oh, 200 enginawo. Hayi. No, it can't be. No. Ashota. Kodwa ayikho phela into enisayibhulile nina nifelene. Ay. Kanti Mzala kwalokho ukukhuluma wena imali ngoba phela Mzala, uma Nkosi ufuna ukusiza la kulungisa indaba ngale ekhaya. Ukholoze nemali manje. angisazi. Yabonga thokoza. Yeah. Hayi cha so right ke. Kanti kule nyanga akushoni ukuthi ngiyabonga. Lokho. Musungabaza amandla amakhosi. Umakhosi wenza indlela yakhe. Xa hlala
Oh, bengisathi lo uyistar. Oh shit! No, no, cha. Mzala usuwazi into ezenyanga wena manje mzala. Mzala, uyamthemba umakhosi? Yebo ngiyamthemba. Good. Lo uyathatha, lo uyaphuza. Makhosi, asambeni. Right. Kanti Mzala izosebenza lento ngempela. yes. Umuthi oyisitayithe pho. Mzala iningabe nto le. Makhosi kandlela. Makhosi kandlela. Yabona into kaMzala ninangeke mina. Hawu. Ayi ninangeke lento kaMzala lena. Ayi. Whoa. I forgot. Ikhandlela. Uthandaze la. Uthandaze. Ikhandlela isinqamo. Yes. Elithi uzothatha, elithi uzothatha kuphelithi. Oh, icansi leni. Yes. Icansi. Yes. Asakubi khona nakano. Madoda. Angikwazi lokhu mina. Kulela. Mina masingenamali empeleni sesizaka. Hayi. Umzali ngila. Umzala. Hayi. Yakugcina the last one, the ever ngulathi ever met in my life. Lalela. Ahlahle lenzale le. Nilethu sobhiji la. Ngakhuluma naye. Yamsana. Lalela-ke. Yazi into ezokwenza yini? Ujidala ugaxele yabo. Inkinga. Lalela phela. Uzofika unyangane wena. Uthi wena uzwe ugogo wakhe ekhuluma emabusheni yazo. Ubule kakhulu. Hey, yazo. Ufuna u400 siphuze nawe izona. Ufuna u400 ukuthi umklinele igcele ekhaya axoxe ilwane. Sizana? Hey. Good kuzoshaya njalo. Simple. Ingulathi pha kwengqula. Angizwanga Mzala. Oh shit. Uthi kunjani? Mzala. Mzala. Yazi Mzala kade ngayibuka lento ukuthi Mzala Awubali ngamawala. usiphuza imali yami Mzala. Super fantastic system which is as monopolo gata. Awungiyeke awusayisazi Mzala zokukhanda mina yazozala. Zokukhanda Mzala manje. Zokukhanda manje. Imali yami ndiphuza Mzala. Lezo ngithi mama. Lezo ngithi. Angithandi plan baba. Yasenze. Hayi ngamawa. Nawe. Uyahamba futhi manje. Empondo zazwana. Shayine ya. Mzala, ngibona indiyani lethu ya. Ayakaphela. Mzala, ukubona kwi-river catcher. Phela mfundile mina buka phela iziqu zokuba discombobulated Mzala. Ukubona Mzala kwi-river catcher. Ukhona imesisi bese kuba i-elbow Mzala. Nawe uyayeba, bese ungizimali abantu. No.